Lesifundo lesi nesithulelwa ngu-Amadula. I-Marching Band ibambe iraffle kumdlalo we-football ngemiklomelo emibili. Emva kokuthi ithikithi lokuqala lidonswe kwaziwe ophumelele, ithikithi linamathiselwa kumklomelo. Ithikithi elilandelayo lidonswe ukuze kwaziwe ophumelele umklomelo wesibili. Bese-ke umbuzo walana uthi ngabe lezigameko zombili zizimele yini? Bese bathi futhi lapho uchaze ukuthi ngabe legameko zombili zizimele. Manje ngaphambi kokuthi sicabange ngalokhu okulana, asicabange ukuthi kusho ukuthini ukuthi isigameko sizimele. Kusho ukuthi imiphumela yesigameko esisodwa ayithikamezi le esinye isigameko. Manje lana isigameko sokuqala, emva kokuthi ithikithi lokuqala lidonswe kwaziwe ophumelele, ithikithi elinamathiselwa kumklomelo, bese ithikithi elilandelayo lidonswa ukuze kwaziwe ophumelele umklomelo wesibili. Manje-ke ophumelele umklomelo wesibili, imiphumela yakhe incike ekutheni ngubani ophumelele kokuqala. Ungacabanga uma unamathikithi amathathu, namathikithi awu-3, asithi lana unothikithi, sibale lana, asithi unothikithi u-A, phinde futhi ube nethikithi B, ube nethikithi C esikhwameni. Bese-ke kumklomelo wokuqala badonse uthikithi A. Umklomelo wokuqala ne? Badonse uthikithi A. Manje uma sicabanga ukuthi bangadonsa bani umklomelo wesibili, kuzoba nguthikithi B noma nguthikithi C, kuzoba phakathi kwa B no C ukuthi badonsa bani. Manje umklomelo wokuqala bangaya ngenye indlela-ke, bokungaba asithi lana futhi sino A no B no C. Umklomelo wokuqala bokungaba ngu-B. Bese-ke imiphumela yesibili bokuzoba ngu-A noma ngu-C. Manje-ke imiphumela yomklomelo wesibili i-depended ekutheni yiliphi ithikithi elidonswe kumklomelo wokuqala. Ngakho-ke lawa akusiyiwona ama-independent events, lawa akusizona igameko ezi-independent. Isigameko sesibili, imiphumela yakhona i-depended kusigameko sokuqala. Ngakho lokhu akusingama-independent events. Indlela besingenza ngayo ibe dependent lana, indlela besingenza ngayo ibe dependent ukuthi emva kwethikithi lokuqala lidonswe, mhlampe libhalwe igama bese ubuyisela lelo thikithi lelo esikhwameni. Bese-ke umklomelo wesibili bokuzoba wonke amathikithi bawangeke kube nendaba ukuthi kuqokwe bani ekuqaleni, noma igama lelo elizobe liphumile ukuthi belibhalwe ukuthini kulelo thikithi lelo. Lapho bokuzoba